Mina ngizokutshela ne akekho Clevo is stepfather bro. Hey bana. I'm sorry. Inkinga yami mina bro mangikhuluma ne I hope sena understand from every time mangibala kanti. Hayi ukuthi lento is not ukuthi ngitarget kuwena per se. Yabo le nto le ngikhuluma in general. Akekho Clevo is stepfather bro. Mara ngifuna ukuhluka kancane kule nto nje. Sure. Uthi I hope awulobola umntozela. Mhlawumbe ihlabe isikhonkosini manje. no uzele vele. Oh okay. Then let's talk about the behavior of a stepfather. Like I meet a girl right now, siyajola unengosi ngibehavior kanjani towards ingane yakhe. It's not for me ukuthi ngikutshela ukuthi ubehave kanjani enganeni yakhe. Okokuqala ujola naye noma ujola nengane yakhe. Most yalabafethu ababizwa ngama real men, labo malume kuthiwa aba matured o malume mbumbulu labo. Most yabo ne ingane zabo abayizala biologically abekho empilweni zazo. Bawathola wonke ama reason nama excuses okungabibikho empilweni zengane abayizalayo. Bese beba nawo wonke ama excuses nama reasons ukuthi bethathe oma bengane zabantu. Bebe amadoda beba obaba bamatured engane nabangayizali. Uthatha lengane lekungasiye yakho uhamba nayo kunemicimbi kunemshado kunani la ekhaya and uma ufika la inkulumo yasho ukuthi cha lo akayena wala ekhaya wafika nomakoti uthanda ungathandi ihamba kanjalo inkulumo ingakho lezi ingane ezama stepchild kulemndeni yabantu abamnyama zithola ukurapeka zingakwazi nokuthi zidefendwe ngoba zinabani ozoyikhulumela ingakho zikwazi ukurapeka emotionally psychologically physically at times in many ways ongazicabanga